Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngikuphathele esinye isibalo lana esisebenzisana nalokho kade sikwenzile ekuqaleni ama-rational inequalities. Ilozo esisebenza ngempawu zo less than equals to, greater than, kanjalo kanjalo. Lesi ke sithe ukuhluka kancane ngoba khumbula lesi besikade sisenze ekuqaleni besinobani besino greater than 0. Lesi sisenza manje sino greater or equal to 0. Gada ngase equal to 2. Gada ngaso sonke isikhathi uma wenza lezi zibalo ezisebenzisana no rational inequalities ezisebenza nama inequalities gada izimpawu zakho. Izimpawu zakho izona ezokusiza ukuthi utholeni impendulo eyiqiniso ngoba uma ungaligadile uphawu uzozibona uzuhlanganisa izibalo ezingahlangani. Gada-ke ngizokunika ithuba lokuthi ke nawe ukukhumbula ukuthi lesi esinye isibalo besisenze ngayiphi indlela ekuzokusiza ukuthi ungilandele noma usebenze kanye nami ekwenzeni lesi sibalo. Asibhale la ngezansi ulandelelana nami sizosebenza ndawonye sibhale sobabili. Ngehlise u-x plus 4 ngawuthi u-greater kuno 0. Bangeqisa u4 wami ngingathi u-x u-greater than minus 4. Asidluleleke njengoba ngithimesa indawo zombili ngo-x plus 4 sebenza kanye nami. Ngiyathemba ukuthi usukwazi nanokuthi ubhale usheshe kunami njengoba senza lesibalo. Ngikunika ithuba nawe lokuthi ukubhale phansi sisebenza ngako. Siqhubeke sithola ba minus 3 or greater or equal to x plus 8. Sidlulele sino minus 11 or greater noma equals to x. Ngiyathemba na uyathola lokho kufana nokwami. Lutho ke sebenza kanye nami ngiyasekela mina okwami la. Kuhleka awukuthatha ithuba lokuthi ukubukeke eyami impendulo bese ubuka eyakho uqhathanise. Ngikunika ithuba lokuthi uhlanganise okwami nokwakho ubone la mhlambe la weje khona noma mhlambe la uthole khona ngempela ubone ukuthi impela ukuthole kanjani. Athi ngibe ngidlulela. Uma ngase ngithi u-x plus 4 kuyefana bangithi u0 u-less than u-x minus 4. Noma ngibeka ngendlela yokuthi u4 u-less kuno x. Engabe yakuthola okufana nokwami? Noma engabe uyabona ukuthi ngendlela engibhala ngayo ngifinyelele kanjani kuloko? Mangisese sinjalo isibalo sethu ngisithi times ngo-x plus 4 ukuze kube khona abasusanayo nje bade ngenzile vele kwasekuqaleni. Ngisalelo x minus 3 or leso equal ku-2x plus 8 nje bade ngitholile ekuqaleni. Ukuthi ekuqaleni uphawu lami uyalibona ukuthi belibheke ephi ekuqaleni, buke manje selishintshe kanjani. Landela isandla sami. Ngisonge impendulo la sithathe la sisuka khona.
Ngikunika ithuba-ke. Buka-ke isibalo sami base ubheke sakho. Awuthi ukubhekisisa ukuthi engabe sime noma sihamba ngokufana na. Uma kungenjalo ungathuki, qala maphansi sibukisise sami, ubuke yonke izindlela esizihambile, ubhekisise ukuthi engabe mina ngifike kanjani lapho, wena wafika kanjani kuloko ufike kukona, uqhathanise ubone ukuthi uzomisa kanjani. Ungaphinde uyiqale maphansi ividiyo ungilandele futhi uzobona ukuthi uzogcina usukwazi nanokuhamba phambili kwami ngingakhulumile. Isikhala sisekhona la. Ngifuna ukukhombisa la kwi-number line ukuthi ngingasidwebela kanjani isibalo sami. Uyagcina inamba yami 11 ngizoyibamba lapho nje. Engabe yakhe hayi angikholwa ukuthi inamba line ingabe into ekudidayo okuyidweba ulayini nje. Umugqa nje omncanyana. Awuthi ngiphinde ngisiphinde isibalo sethu. Khumbula ukuthi kule enye ividiyo besenze isibalo esisodwa ngendlela ezimbili. Asenze nalesi sibalo sisenze ngendlela ezimbili. Asenze indlela lesibili ke manje ukusikhipha lesibalo. Khumbula ukuthi lesekuqaleni bengivesene ngagijimela ekutheni kuyafana nokuthi no-A over B or greater than u0. Khumbula ukuthi bengisho njalo ekuqaleni. Asibone ke lana ukuthi somisa kanjani. Ngino x minus 3 wami, ngino x plus 4 wami. Ukuthi wani? Bangiletha u2 wami ngale kwa greater or equals to uzoba u-negative 2 base ngithi greater or equals to 0. Uma sengisuka lapho ukuze kube khona abasosanayo ngifuna ukuthi phezulu naphansi ngibe nawo u-x plus 4 athi ngisuse lapha 8 x plus 4 ngizosekela leyo mpendulo yami ngehlise la minus 2x minus 8 enzansi x plus 4 greater kuno 0 ngizosalelwa yini ezansi ngizosalelwa u-x plus 4 ngoba sebeyafana ngezansi sengasebenzisa owodwa minus x minus 11 kuthathephi ku-8 no-3 u-minus 8 no-minus 3 ukuphi u-minus 11 u-minus x nguthathaphi nguthatha ekutheni sino-minus 2x laphaya no-positive x minus 2x positive x salo negative x ingakho ngino-negative x negative 11 over x plus 4 greater noma ulingana no-0 esingakufuni ukuthi u-x wethu ulingane no-minus 4 lo ngokubhalele wona laphaya asikufuni ukuthi u-x wethu ulingane no-minus 4 uma ukuthi sithola ukuthi u-x wethu ulingana no-minus 4 kuzosibulala kakhulu ngoba isibalo sethu sizobe sekusikhombisa ukuthi simosha isikhathi nje
Asiqhubezele isibalo sethu. Noma ngathi minus x minus 11 less or equal ku-0. Angithembe kuyazwakala. Singaqala phansi sibuyele emuva noma usubuyele usuwedwa noma nabangani bakho noma nothisha bakho ubuyele emuva ekusenzeni isibalo lesi futhi ubone ukuthi kanti ngempela izibalo zama-inequalities zisebenza kanjani. Uzikhumbuze namandla ophawu lokuthi uphawu liqonda ukuthini balithi greater noma less than noma lithi equal to. Kubalulekile ukuthi ukukhumbule lokho njalo njalo uma wenza izibalo zakho. Siqhubeke. Sisikhumbuza ukuthi sinalokhu sino-minus 11, sino-minus x no-minus 11 o-greater than u-0 noma o-equal ku-0. Sisukaphi? Sisuka le ku-x minus 3 no-x plus 4 greater noma equals u-2. Sasuka u-2 wethu sawuguqula sawuletha ngale waba u-minus 2 njengoba ubonile ngufakele kwi-blocks lapha ngale. Sehla satholana nokuthi u-x minus 3 over x plus 4 plus minus 2x minus 8 equal ngezansi kuno-x plus 4 o-greater noma equals to x. Lana singehlisa futhi umphumela besinawo vele ukuthi singasho ukuthi u-11 o less noma equal ku-x okanye sithi u-x u-greater noma u-equal ku-minus 11. Sesingasho ukuthi-ke sesingazama ukudwebela i-line graph yethu yokukhombisa mhlawumbe ukuthi impendulo yethu singayidwebelela yini noma singayifakela yini kwi-graph. Ngicela minus 4 ngizobeka lapha. Ngiyathemba awuzange wadideka kakhulu kulezi zibalo. Ungasiqala maphansi isibalo usubukisise usenze uzikhumbuze izimpawu ngaso sonke isikhathi.